Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Molo, sanibonani. Ngiyethemba niyaphila. Igama ulinde kuhle. Sibongiseni MC Dr Live mfoka Khumalo. Neba komdlombane vukudla amadoda. Inhlodlene uphapha ekhanda kaMenzi. Ndamntomeza sengathi yakhala uyalila. Uthi igula kajama ichithekile. Ichithwe engqole endala ngentone la. Bathi imbena kaBusho Bukhali. Inkulu inkaba ifuna ungena ejokeni. Benesibindi ibuthelezi ukukhuthaza umuntu akajabe emthiwa imicufula bethu akubusa kubankosi. Kanti laba emgcoba khona ngempepha kithi amalandela. Sanibonani nina besilo ngiyathemba niyaphila. Sekuphinde kanjalo another episode. New episode 2024. Hayi ke sikuphathele lezo ndaba ezimnandi ezombangazwe Sho kanjalo Bongani Shelembe wathi hayi mfoka Khumalo ezombangazwe. Right, asithi thuba sikwamukele mfowethu phinda sibonge ithuba ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Umuntu akabonga kwamukeleka mfoka Khumalo, sibonge i-team yonke, sibonge nababukeli. Mfowethu ikhona sikhulumile last time kwi previous episode njengamanje sifisa ukuyiqhubha lento siyibone ukuthi ihamba kanjani. Okay, njengoba sikhuluma ngengqinamba abantu abampisholo abantu abamnyama ngifuna ukungena kule yebank. Right. Ngesicebisane ngizoyibeka nje kahle ukuze ngingayitatazeleki ukuze uzoyiphendula kahle ukuthi isho ukuthini lento. I saw omunye wabasebenzi bakahulumeni ohola around let's say 12 to 13,000. Right. Permanent. Yes. And umuntu permanent kahulumeni kwaziwa ukuthi uyahola lo muntu. No, it's just 13,000. Ngenyanga 12 to 13,000, right? Una 24 years iminyaka, right? Yeah. Mina 24 uthatha ibond ayithathile ibond yendlu, right? Indlu ibond yendlu, right? Imali abamnike yona yendlu it's 475,000. 475,000 ukuthi ishuthi ngabe ya renovate ngabe wenzani ngaleyo mali le but based endabeni yendlu. But imali azoyikhokha yena sekhokhela ibheke manje inyanga nenyanga uzokhokha iminyaka ewu20. To get the point? Yeah. 20 years. If ngaphosisi is 256 months plus or minus lapho nje. But izinyanga impela eziningi. Inyanga iminyaka u20 ekhokha malini u6,000 rand. So if uthatha u6,000 rand times anenyanga ezu256 plus or minus uzothola ukuthi lo muntu uzokhokha u1,300,000 some change. But no 1,300,000 some change. Sho maya mazwi uyabona ukuthi lo muntu ukhokhe shuthi kwazaphinda kabili noma kathathu. Yeah. From kuyimali ka 475,000 to imali 1,300,000 aphezulu kwalokho. So usizi lo muntu omnyama ithini lento yamabhenki? Iropari. Awavula simple straight forward. Iropari yase main part idalwa ukuthi mfoka Khumalo. Sure. Asinazi into zethu. Uyakhumbula last episode sikhulume nge self determination njengenye yama principles e Pan Africanism. Yes. Asikwazi ukuba umphakathi noma sibe sizwe esifunctional uma singanama institutions ethu. Kulawa ama institutions ibank liyenye yezinto ebaleke kakhulu. But la kukhona nobudede ngikuthina qobo. Yini ingoba asihlangene. Angikhulume ngenye institution yomphakathi nje ebalekile amasonto. Amasonto wonke and mangikhuluma ngesonto ngisho lawa eChristianity noma uyabonga ukuhlukahlukana kwereligion ngisho yonke religion. Yes. A collect imali enga accountelo. Yes. Engaphezulu kwama-million njalo ngeweekend. Yes. Yes. Iyipi excuse esinayo thina as Africans ukuthi asinalo ibank lethu kuze kube manje? Yabo? Uma ukuvakashe endaweni la isicima khona ukoma ngicama ukuthi angisazi ama states noma bakhuluma ngemali ezithina sizidle etshwaleni ngoDecember kuphela last year. Yes, I remember ukuthi mase ngikhohliwe ngiyakhumbula. Yes, iyaninga kakhulu. Uma sidla ama-million ngotshwala ngoDecember kuphela. Sichaza sithi into ukuthi asina ama bank wethu. Yabo? Because as long as singana ama institutions abalekile emphakathini acontrolwa yithini
sizohlezi sikhalela abanye abantu and kubhlungu ukuthi isizwe thina esikhangeza kuphela isizwe sama handouts isizwe so 350 isizwe endabeni nje ezidlula la bekhulwa ngokumanipulate kweRand kuhlangana amabhank athize iyangena le yes kuhlangana amabhank athize ukhumbula ukuthi asowning ngisho lelodwa ibank njengabantu abamnyama ngisho iANC le eyi-ruling party ayinalo ibank elisiza abantu abamnyama ahlanganile manipulate iRand uma manipulate iRand mhlambe ngesizulu nje esisimple esizwinombani kusho ukuthi lento inyusa imali ithi kusuka ngo2007 uma kade ilitha la petrol silithenge kumele silithenge ngo6.50 besilithenga ngo16.90 yabo and ukhumbula ukuthi petrol iwona influencer yonke enye into isinkwa siyanyuka ikudla kuyanyuka yonke lento iyanyuka okusho ukuthi lamabhanki isikhathi eside wona ngokudlala ngoba kuumdlalo kubona lokho thina siluze imali yamabhillion njengomphakathi yabo ba accountile kodwa kuthiwa bakhokhile asazi bakhokhiphi asazi nokuthi lezo ngxoxo zokhokha bezihleliwe kuphi yabo inegligence nengathi nokunganake kwethu ezumphakathi waSouth Africa siyaxhashazwa nje ama Africans ayaxhashazwa kusayenye le scenario nje okhuluma ngawo manje yalomuntu kusawo okunye ukuxhashaza lokho uma esentshontshile lo muntu u5000 emsebenzini kugijime ngisho iphoyisa lokugcina lizombopha yabo siphile emhlabeni la ekungazi ukuthi khona abantu ekufanele bavumeleke ukuthi benze izinto bona ngoba sibanike lawo mandla mase kuba ngazi ukuthi kukhona abanye engafanele kanti sizalwa ngendlela eyodwa sonke so kufanele sizifundise ukuthi sibe nento zethu kusafanele siwahold accountable amasonto kakhulukazi because iwona oma bethu abawanika imali zonke lesikhathi akufanele singabinaso isikole sethu singabina amabhank wethu singabinaso isibhedlela sethu singabinayo supermarket nendawo lesitshala khona because awukwazi kuba isizwe sithembela kwezinye ngisho ukudla thina eAfrica sisi importa ngisho ama toothpicks ngendlela esiyinkinga asicontrol lutho imali yakhe ayidry nakathathu kuthina before idlule yekubelungu 1 ayikho into esidinga uma nginika imillion namhlanje imoto ehamba ngakufuneka kubelungu ingubo ozigqoka kufuneka kubelungu ibhank elizokubekele labelungu noma yini oyidingayo manje sithembe ezinye izizwe sisenzele so isikhala esenziwe ukuthi asikho ngicabanga ukuthi icolonialism neslavery ne-apartheid ne-democracy lesikuyona ama system asiphuce yonke ingqondo ne-desire yokufuna ukwazi ukucontrol ikusasa lengane bafethu ake ngifuna ukuthi sithinte izu2 ezinqala la kulento yendaba yokuthi sifakwe ikweletini ngenhloso ngifuka ubuka ukuthi isebenzela abani lento yokuthi abantu abamnyama bangene ikweletini bachajwe kabuhlungu kangaka iphinde ithini kuthina lento yokulandela ama bond yokuthenga imoto thenga imoto namhlanje uyayishutha imoto yakho uyikhokhela ngesikweletu khokha bo 6000 rand mayile imali imoto yakho iyacula kanjalo uyaqhubeka wena ukhokha nesikweletu and imoto it is 200 rand wena mawusukhokha after 6 years ukhokha abo 400000 rand so uyabona ukuthi iphinda kathathu lezi zinto lobo bungozi busebenzela abantu bese phinde futhi usicebise ukuthi bantu bakithi ukuthi usuqashiwe uhulumeni uhola 13 to 15000 it doesn't mean anything awunalutho nje you must understand awunalutho thina sidla imali enkulu si impress abantu abanganandaba nathi power kabuya kwethu sidla imali enkulu yethu imali ipower because iyakwazi ukuinfluence but indlela esibudede ngayo siyidla sizama ukimpress abantu abanganandaba nathi why sikhuliswe kakhulu ngecompetition education system yethu iyona engayoyivulela icala enkantolo uma kuthiwa umuntu because isikhulisa ngecompetition ngamamazi uma sikhula mina ngifuna ukugibela imoto engcono kuneyakhumala iqala esikoleni lento because i-education system yethu I promote teamwork kufanele ngisebenzele ukuthi ngifuna ukuthola ama marks angcono kunawe ngifuna ukuhlula ngifuna ukuba A student mina kunezinye ingane noma sesikhulile emphakathini ngifuna ukugibela imoto engcono ngifuna ikona engekho umuntu ngisho ngathi uhola u90000 ngenyanga kukambala uficwe enye inyanga elandelayo uma kuyisalary kwenzenjani asinalo ugqozo lokwazi ukuthi sibe nento zethu iziphathele imali yethu sispenda ikona ngithe sispenda impress abantu abanganandaba nathi ngamazi ukuba nemoto uyazi ukuthi thina abelungu banomcebo uphinda ka10 owethu
kodwa thina esigibela imoto ezinhle ngaphezulu kwezabo noma ezibiza ngaphezulu kwezabo yabo so why into ethi uma ungakhululekile uma ungakwazi ukuexperience freedom yangempela uzama ukuzisurrounda ngezinto eziyama symbols efreedom ukuze uzibona ngazi ukuthi ukhululekile ngamamazwi ukugibela iMercedes kuwena uzibona yabo uthenga lesiya status esikwenza ukuthi uzibona ngathi ukhululekile but ibona abakhala ubusuku nemini bebulawa izikweleti akudingi udinga imoto ekususa from point A uye ku point B udinga ukudla okusimple okwenza ukuthi uphile udinga ukuthi ingane zakho asidingi kwale education offense le senza sikhuluma isingisi lesi sino you know ukulekela umphakathi umakhelwane umphakathi because even ngisho is-success sidinga ukuthi si-redefine because akuyona le indlela esichazelwe ngayo impumelelo akuyona ile sizitshenti yona kuthini impumelelo izinto eziyimaterial impumelelo akukona lokho impumelelo akukona ukuthi ngiphathe ifone enhle kuneyakho ngigibela imoto engcono kuneyakho impumelelo ngokwama-Afrika ithi usuwenzeni ukwenza ireality yenza ukuthi ngisho abantu abaseduze kwakho babe namathuba alinganayo nabo bonke ukwazi ukuthi baphumelele yabo so iloko sithathe yonke into safuna ukuyichaza ngemali nematerial imaterial engakhiwa nayithini nansi into ubani lo benefitayo ngokuthi sibe seyikweletini because if you see budomdala umuntu uzokhokha 20 years akhokha u6000 rand uhola u13000 rand already usesele no7 usazothenga ukudla usazomthenga mhlawumbe imoto usamele ondla ingane lana naye mele aphila agqoke mele ayikhiphe kukhona isikhathi sema vacation yabo into enjalo so ubani lo benefitayo ngokugqilazeka kwethu thina abasebenzi esuke siqashiwe kubenefit isitha kubenefita izihambi izifika how kanjani bafike bakwazi ukuthi basiphuce yonke into ekade sinayo basiphuca wonke ama system ethu esingakaze sikhale ngawo because eAfrica kukho lesaksa complain khona ngokuthi asikwazi ukuphila but bafike bona basinika into zabo basakhela nendlela yokuphila ehambisana nendlela yabo basifundisa nemali bayenza into ebalekile ngaphezulu kwezinto kade kuluthwa la ngoJuly kukhona abantu abashaya ama ATM ngasekhaya balutha imali sure kuthi ke manje angikhipha ingonyuluka ngoba nami ngacishe ngabe ingxenye yakho umuntu akazithuke seboshwe but uma sibe ingxe because thina besikwi revolution besinganakile ukuthi sebebona ithuba lemali abantu ngasesikhathi so besilo sithi freeze uma kwangempela so silutha ukudla salutha nefinish but angigxile kakhulu ekudleni kuthini kade silutha ukudla nabantu akade benemali ibona ababuyile bazoncenga thina sibalekelele because imali ayidliwa but uma ubuka indlela esenziwe ngayo sazitshenta imali yona into ebalekile yabo basiphushela kwenye into because lolo thando lemali lisiza bona lisiza thina so now bathathe wonke amandla bawenza imali because bayazi ukuthi ibona abaphethe izikhungo eziphethe imali amabhenka wabo yabo ukhumbula ukuthi labantu ibona ba-influencer ama-leaders layo siwakhethayo ngemali so uma besenze sathanda imali mase benza sure ukuthi imali iphethwe ibona ababenefitayo kuyona yonke into ewukuxhashaza kwethu ehambisana nemali ayi mfethu kukho lokho kuxhashazwa kwendlu empisholo ngizothi angikho mnandi kodwa ngeke ngenze into khona ethiwa iBRICS khona iBrazil Russia India kube khona neSouth Africa kulamazwe kule BRICS so ithini into mhlambe ingakhona into engasilekelela kuyona ngokwakho ngizwe ngathi khona wena uthini kuloko ubaba umsholozi ukakhulume ngebalance of forces uma ekhuluma ukhuluma ngewest neeast now uma sicindezelwa thina sicindezelwe iwest sase sikhala usizo lokulwa newest salithola kweeast so baclear omsholozi ngokuthi obani abangani bethu okay but uma ekhala uthi sithe sesiqeda ukulithatha ilizwe ngale so called freedom esikuyona manje sase sifundiswa ile superpower yase west ukuthi silirane kanjani ekade ngeyona bangani bethu ekade sicindezelile na before yabo so ithi lento sithe sibaza abangani bethu but sayocela kwabanye basifundisa ukuphatha angazi kwenzakaleni la izinto kodwa ke into zabelungu now ngithintelani le ngifuna ukukhumbula into esike sayikhuluma kwe-episode edlule ukuthi sine system yethu as Africans which is pan-Africanism indaba njalo isolution yethu sifuna ukuyifaka ubisi because waeda
i-teaspoon lobisi etiyeni liyashintsha lonke libe mhlophe. Yeah. I-BRICS izwakala inhle mayikhulunywa but ukhumbula ukuthi Yeah. ngithe Yeah. umhlaba uthemba iAfrica ngama resources. Yes. Yini wonke umuntu ene interest engaka ukusiza thina ama-Africans. Yabo? Ama superpowers ayalwa wonke. Because noma ubani ocontrol iAfrica kufanele ukuthi ucontrol umhlaba. Yes. As much as abaningi bethu bekubona kunosizo nami ngikholwa ukuthi uma sesikwi BRICS kungacishe kube ngcono but lokho akusho ukuthi iyona solution. I-solution ama-Africans i-Africanism. Ayi ngiyakuzwa. Akufanele sibe nenkinga yokuthi sibe sonke isizwe ama solutions aso isona sodwa. But thina siyathanda ukumema abanye uma sifuna izixazululo. Mana ngubambe bhuti. Ithinto yakho as much as now we can go with the BRICS. Yeah. But akuyona isinqumo saphakathi noma akukhona ukuphuma ebugqilini. Akukona ukuphuma ebugqileni ngisho kanjani mfaka khumala ngisho ukuthi Sure. uma ngabe into esasifuna amathuba emisebenzi nemixhaso yezindlu Yeah. ngathini into ezifana nalezo mhlambe kwangesidingena nokuthi silo babezosinika belungu lonto because kulula ukuthi basinike banawo ama resources okusinika banayo imali nepower yokusinika but uma izinto esizifuna kuwe nathi controller i-destiny ne-future yengane zethu sifuna nathi ukucontrol amanzi sifuna nathi ukuba nomhlaba sifuna nathi ukubamba into ezinga expire ayikho into eyisolution ezoza nomuntu ongafani nathi i-solution yento ezifana nalezi iyoza nathi because konje ngifuna ukuthini kukhona into engiyikhohlwa manje nayo principle ye Pan Africanism ithi for us by us ayikho solution eyosiza umAfrika eyoza nomuntu ongayena waseAfrika konke okwethu so zenzele thina siyozikhipha and sikhumbule ukuthi kune prize esizoyikhokha in the process yokuzikhipha obishini involve ukufa nokuboshwa yes uma sibaleka indaba uzwa njalo abantu bethi sofana neZimbabwe it's because sicontrolwe ngefear so sikhuluma ngelinye ilanga yes sicontrolwe ngefear ngicela ukuyigoogle le ukungilandele kahle ukuthi ngempela iZimbabwe angaze iyahlupheka yini ngifuna kodwa ngifuna sikhulume le ngifuna nje ukuthi ngelinye ilanga ke size sigcile kuyona sibe na i-idea ukuthi it's really ngempela it's really ukuthi impela bayahlupheka sizoyikhuluma ilanga but ake size la as ukhuluma nge-Pan Africanism, right? Let me check e-currents. I remember Julius Malema is one of the politicians who are pushing this agenda of e-currents, African, when the currents A1 in Africa, right? Yes. And nabanye nje amazwe bayayipusha lento. Is it possible ngokwakho ukubuka ingasilekelela noma ingenzeka anytime soon? Kudinga sibe nalento eyaproposwa uMarcus Garvey. uMarcus Garvey is the greatest Pan-Africanist of all times. Okay. Uyena umuntu owakwazi ukuorganize ama-Africa kuona wonke umhlaba. Enganawo ngisho uFacebook. Ngaleso sikhathi kwangekho ngisho lento esibuye sikhulume kuzona oTikTok nani. So now zonke amanye ama-Pan-Africanists avumbuka kuleyo ideology kaMarcus Garvey. Oh yes. Uma kune United States of America bene currency yodwa inevimba thina ukuthi sibe ne United States of Africa because ila esingakwazi khona ukuthi nathi sisebenza icurrency yodwa ngingayidinga ipassport ukuvakashela abafowethu baseZimbabwe noma ukuvakashela abafowethu noma ngobheka amadlela ahlaza nami eNamibia mangifuna bona bayakwazi ukuhamba noma kanjani amazwe nabo and ukhumbula ukuthi lama border lawa as much as ku deep into yawo uma ukhuluma ngento ethinta abafowethu bangaphandle but mina ngiyangicheckisisa ukuthi lento iphumaphi izomsiza ngani umuntu omnyama and thina nje abantu abamnyama si share history efanayo because sonke sicindazeliwe and ama border afike nabo afike nomcindezeli asisho ukuthi zazi ingekho indlela ezakhiwe zokungena nokuphuma ezweni labanye abantu but kwakuyindlela ezakhiwe ngokwe interest yama Africans sihlezi sazi ukuthi kukakhumalo lapha emva kwaleli yalitshe kunendlela enje yokungena khona ngoba kwakhumala yabo kodwa yayingekho lento ethi kufanele ube ne passport yokungena ezweni labafweni so now uma sasiphila kanjalo futhi singakaze sikhale kumuntu ukuthi lokho kuyasihlula yindaba manje kufanele siphile ngamaborder akhiwa abanye abantu siphile ngendlela eSouth Africa sengazi ukuthi sikwi reality engafani ne reality abakuyona abafethu baseZimbabwe so ingalekelela vele ukuthi sibe ne currency eyodwa as Africans kodwa abantu abaningi bayibona kuyinto engekho possible angazi kanjani because sineminyaka eminingi esiphilile siyama Africa kungekho maborder
kungekho belungu abakhona sekungazi ukuthi manje impilo iphelela kubelungu ngoba ibona abasifundisa ukutshala in fact thina sabafundisi thina civilize umhlaba ithina sibafundisa ugesi into eziningi esiphila ngazo la za inventwa ama Africans makuqala integration asikwazi namanje ade ngisho nje ukuthi yazawe into zabelungu kuxishiwe la kungazi ukuthi nje yonke into zabelungu almost yonke into esiphila ngayo into ya inventwa yithina bona bafike sebeyimodify ibuko lezi zaqhamuka nomuntu omnyama ibuko nje ama sunglasses kodwa maye ngawaphansi uthi uzawe into zabelungu 90% wakuma esiphila ngazo ezethu because abelungu bafundiswe yithina ngisho ukupheka baphume eisini labantu bebedla ngisho amagundane ithina esifike sabakhombisa ukuthi nansi inyama baqale la ukubona isihlahla esikhula kangaka ngoba sikho ngakubo so bayiphendula lento bayenza ngazo ukuthi ibone kufanele bafundise thina yabo so uma benakho bona sihlulwa yini ukuthi sibe nakho nathi sure so ke kusamele kusetshenzwe ke ukuze kube khona into enhle kanje ukuthi ikwazi silekelele singama Africa sizoyikhuluma le ngoba there's so many things eziqhamukayo sizoyikhuluma le yomuntu omnyama ose South Africa ongazizwa makhulunywa ngabantu base Zimbabwe Malawi kumele ke sikhulume si unpack for episode yonke ukuthi kahle kahle iqalaphi yaphi iyakuphi so ngoba ngeke sikwazi ukuyixuba njengamanje base siphakathi nodaba kodwa nje sifuna sibekele umkhusi ukuthi sike sidodisane sivulana umqondo ukuthi lento yomuntu wase Africa lento yomAfrica iqalaphi iphelaphi igcinaphi ngoba inhloso zethu asifani kodwa still sisengumAfrica kunjalo so ke ilapha ke into ke njoba ngithe usazo ke sibheke futhi nale yase Zimbabwe ukuthi iqiniso ni ukuthi ngempela but izocisha ingena kancane la noma ingeze ungena imedia ngiyangibuka indaba lapha ngibone ngiyacabanga vele ukuthi SABC vele iwona SABC kakhulu uyakhokhelwa mhlawumbe ukuthi ulethe iadvert you're right imali enkulu futhi engicanga ukuthi amanye ama parties angeke benayo lo mali ngeke understand leyo but iidea yokuthi wonke umuntu alingane nakhona ngiyacabanga ukuthi ufuna bakusebenzise lokho ukuthi everyone should be given iopportunity elinganayo ukuthi a market ukuthuthukisa izwe so izinto eziningi simasiyibuka kwi media ziya favor noma asifavor uthi nokumbono hayi ngifuna ungitake through in terms of media until uzofike la ku social media yethu u social media la sesikhona ke thina nje basine podcast Kwenzekwenzeke engaxhaswe umuntu engafandwe umuntu imedia iyithuluze libaleke kakhulu sure isetshenziswa political nayo oh yes lo muntu kade ngikhuluma ngawo Marcus Garvey wayede ephepha lakhe owawuboshwa mawutholakala nayo because ukhumbula ukuthi media yona control narrative iyona into edayisa propaganda ngamamazi uzuma njengoba kade esukela kungazi ukuthi yena president omubi kakhulu kunabo bonke amandla media lawo uRamaphosa njengamanje ngisho kungathiwa uwona kangakanani uma imedia ingathanda ukuthi iveze noma abizwe ngamagama athisi ngeke kube njalo so i-mainstream njengamanje i-captured nayo but angazi noma igama eliright ukuthi ngithi captured because into e-capture isho mhlamba akuyona yethu ngathi mhlamba ucapture into engayona yakho eyabo asinayo thina iplatform yethu esikwazi la kulokhuza ngaphandle kwalezi nalezi zinto njengamanje sikhuluma kuzona uma bethanda kuyivala kusasa ivideo bayivala khona no shadow banner ngazi khona into ezifana nalezi yabo so sithembe ngisho iplatform yabo ukudayisa narrative yethu kanti uma ukhumbula kahle umgabe into yokuqala ithatha wathatha imedia ukuthi akwazi ukuyicontrol ukuze akwazi ukudayisa into ethandwa uyena kubantu bakhe uma ukhumbula kahle ngisho ngathiwa bekumnandi kanjani eNamibia naye uNamibia noma eLibya la kade kuphethe khona uGaddafi yes Gaddafi lapha ya indlela kade kuphilwa kamnandi ngakhona but uma sebezomshaya uGaddafi ushawe sebethi yinja abantu bakhona ngamandla emedia because into ayikhohliwe ukuthi kufanele acontrol akwazi ukucontrol imedia ukuze kudayisa indaba ezithandwa uyena so uma sike sayiyeka iyaya abanye abantu naye so vuka abantu akuyibona abayingelosi beyizigebengu izigebengu kuyingelosi ngenxa yamandla emedia so nayo kubalekile ukuthi sibe nezinto ezinje because lezi sithatha iqiniso ukhumalo simthathe njalo la akukho la akekho sikhokhela simcapture shakhona akukho la osikhokhela ukuthi asithi ngokhumalo into iyona weyona siyithatha sise kubantu so njengamanje into engicama ukuthi ithola noma inale qiniso lidingayo iyona social media okwamanje kodwa nakhona
bazihlunga izinto abazozidlala nento abangazozidlala kuphoqa ukuthi thina njengama Africa kufuna sikusebenzele ukuthi sikwazi kuba nama platform wethu okukhuluma into zethu yazi ngivula umbuzo ukuthi kazi kuyokubelula nithina njengomAfrika ukuthi siqhamuke nezinto because even the system yethu kade uhlala ubulokhu ukhale ngayo njalo ukuthi ayisiniki lama skills eswadinga shuthi nje seyohlezi sikhalela nje sikhalela emoyeni angiboni kahle uma siyobaba abanendaba nengane zabo kufanele sazi ukuthi kunama sacrifices esiwakhokha for ukuthi sishintshe and akuyona into elula nabelungu ukuthi kubibona abalicontrolayo namhlanje izwe lethu akubanga lula yabo kuthatha isikhathi kona kuthiwa 400 years abanye bafa befela ukuthi ingane zabo zikwazi ukusibusa zisiphathe kuyodinga ukuthi nathi kube khona abantu abazofa ikona ithi Prince of Pan Africanism some of us must be put to sleep and kufanele sivume ukuthi abanye babantu esizobalalisa obhuti bethu nezihlobo zethu nogogo bethu ngiqonda ukuthi kufuna sikuqonde ukuthi kune sacrifice esizoyikhokha uma manje kufanele sishise ugesi uphelele wonke umuntu hayi ukuthi sisuke singazi ukuthi kunesibhedlela esidinga ugesi kuze kuphile ugogo wethu but kunnecessary ukuthi sidlule kuleyo revolution a45 kuze siphile because sometimes kudinga ukuthi ufe mfowakho mali ukuze uphile angeke uyithole le icashe kakhulu julile nje mfethu ukuthi i-reality nje ofuna wazi ukuthi kufuna kube khona ofa ayikho kahle impilo ekho nice nama nice lana esiwabona lapha freedom yakhokhela mfowakho mali akuyona into oyithatha mahhala kahle ufuna bakwazi abantu lokho ukuthi kumele bakwazi ngihlezi ngibuka uPenwell ngicama ukuthi usekwisigaba sokugive up because abantu baphila sakuthi abakubona ukuthi yini into ekumele yenzeke la yabona la sinezigebengu kunokuduka u500 billion ungazi ukuthi uye ngalaphi kodwa kusukelwe umuntu obaleke no10000 kufike ngisho uphiko ongalazi lama points abanjwe so sisemhlabeni la engazi ukuthi kukhona abantu ekufanele bona akunankinga kodwa abanye makubona sekunenkinga yabo ziningi into ezidinga ukulungisa angazi ukuthi kusamele sisithole isikhathi sokungena ayizongena deep and deep #ke ezombusazwe #Kwenzekwenzeke podcast hlezi ke nomfoka Shelembe hamsana nomfoka Khumalo kwanongoma right last one nganami ngaphambi ukuthi ngikudedele kukude PMB ula right ngifuna ukuchecka kuneyitori it's national lottery la khona esifuna khona uxhaso ngoba nami ngifuna ukugcila la nami ngihlupheka khona la khona njengabantu abasha makuthiwa wenze event uapply khona mawumlimi uyakwazi ukuapply khona uthola usizo maningi ama institutions la khona avulele khona abantu ukuthi ba-apply for ama funding right with into nesuke sebesiqalile right and ugcina uthola abantu se khona lapha kwa lotto nje national lottery kugcina sekuvela ukuthi ubani uthathe 5 million in kade kuphuma nje emaphepheni ithini lento isilimaza kangakanani lento yokuthi lokho okuncane esikutholayo esikhuleni sokuba siya expanda sikuse if ungafika Kwenzekwenzeke kwinike u1 million uthi Kwenzekwenzeke this is 1 million ngifuna ukubona ukuthi inzoyithatha niyibeke iphi bese wena ungayiniki ngisho cent uthatha 1 million hamba uzakhela umuzi emhlanga hambe kuphi ithi ilibulaya kanjani izwe lento iyonqotshwa kanjani iqalephi isho nje mfethu ongafike kuwena uma uthanda ukukhuluma ngalento engidlayo ngoba iyangidla lento ungikhumbuza usiyabonga Mpongose sike saba nomunye umcimbi sammema wafike wayithinta ngendlela ejulile lento yes but mhlambe ngoba sinesikhathi esingesiningi kukhona ubaba engeke ngakhuluma naye oyisigwili ngokuchaza ngoba phela izigwilina nazi ukuthi abantu abano 10000 ngithi mina kuyena sure uma ungasilekeleli masenze izinto ezifuna ukusiza izingane noma umphakathi ubonawo amandla okusilekelela ngoba wena uzitshena ukuthi eyakho i-covered because uyishiyelile imali eyimillion umuntu uyiphuca imoto ingane yakhe ithini umuntu oyiphuca yonke into ingane yakho ngaso ngesikhathi wesungekho oyibulala so iphuca ngisho umphefumulo makufanele ithini because wena uhlulekile ukuthi unamandla wakhe ireality eyenza ukuthi nathi sibe nethuba elicishe lilingane nelengane yakho because into ebalekile le angazi ukuthi sizobatshena kanjani abantu abasemandleni nabasemagunyeni bakithi ukuthi akusizi ukuthatha yonke into ufuna ukuyigombela kwesakho imali la ngisho ngathiwa uno 200 million manje izingane zakho zizosala nani because angeke zenze into yenzayo wena uma unamandla ukuthi wakhe ireality ekwazi ukuvulela izingane zonke amathuba
wenza ukuthi nathi singabi nesizathu sokuloke sisukela lento yakho ibekile yabo angazi ukuthi kokuphatha kanjani usuyidlozi usibona thina sithatha izinto zengane yakho kaBhlungu ngoba asinanye option akufanele bayekele impilo isidedele singananye option kukhona into engangayifunda ethi kuzoshaya isikhathi la umuntu ohluphekayo ezanga uba engazuba nalutho lokudla ngale kokuthi adlo omunye umuntu yes kuzoshaya isikhathi sokuthi umuntu ohluphekayo angabi nanye option ngale ukuthi adle lo nemali yabo so uma singayenza indlela yokuthi sivule lento wonke umuntu azibone namathuba onamandla akwazi ukulekelela nabanye akukusiza ukuthatha ukubeke sizofika sizokuthatha ngenkani mase sinisibiza ngezigebengu kodwa sizoncama ukufa ngoba isisa sikweleto uma ulambile and kudiyakala wenze noma yini and akekho umuntu njengamanje ozovuma ukuthi kulambe nganza kunabantu abakhuluma kwimedia bethi siyinkabi thina ayibayasho yes because ayikho into esizoyenza sisebenza ukubulala abantu so usigwema kanjani isimo esinjalo and umshaya kanjani because ilana ayekudla khona izingane zakhe uma uhulumeni noma abantu abaniziphathimandla nabantu akuyibona abacorrupt yes ngemali kufanele bezisiza abantu besakhela ireality nje kufanele siblame ebani yes yabo sigcina sesingasazi thina ukuthi kufanele blame baphakathi kwenkabi nalo o create ama conditions amshiye ngana option ngalo ukuthi akabe inkabi yes no there's a lot owenze into ekhulumayo kuvuka kimi o350 kuvuka imali isondlo sabantwana kuvuka u350 imali ye time kwabanye abantu ayisho airtime ayingisho angazi ukuthi ngathi ngamele ufake airtime manje nje umco wami awukwazi ukuthi uzume ku TV ubreak ngokuthi wena une program yokunika abantu you know what sometimes if I come yazi ngikhumbula ngaka motivator ngenze inye motivation ngikhuluma ngesikhathi kade kufihle kulokhunja umntwana kubeka umntwana khothema umntwana emfihlweni wakhe so ngibona abantu babe begcwele lapha egroundini lapha la ngakithi oLundi lapha oLundi stadium lapha begcwele behleli phansi lapha then awumengameli noye umengameli uJacob Zuma kanjalo noBaba Ramaphosa umengameli beDA everyone omalema bahlezi kosofa nje bahlezi kosofa lento yina kungiphatha kabi ukuthi how come umuntu okuyena omthumile othe hambo uyongivulela lapha efike mayivula yena afika vula vale ithini lento yokuthi uthi sikuthumile ukuthi hamba usilekelele noma ngiqashile ukuthi hamba usebenza uzonika mina but wena ingabuyi into kube mina ohleli phansi kahlahla kusena umuntu osesikhundleni ufuna ahlale phansi mina sihlaliswa kwasofa sonke uzothi umunye ngiridiculous sihlaliswa kwasofa wena ufika njengesithunywa uzoma phambi wayelabo sopolitiki impilo yabo on top sabakhetha saba upgrade yeah saba upgrade siyabawenza kahle ibhlungu ireality njalo and angazi ukuthi singagcina but into yethu siconditioneke kabi siconditioneke ngalendlela yokuthi eyenza ukuthi singazitsheni ukuthi siyakwazi ukuphumelela sonke because impumelelo ikhulunywa ngenye indlela kuyona ilento eyiyona yabo thina ndle emnyama ithina kuphela esazi ukuthi asikwazi ukuphumelela sonke mkanye kanye because siqalwa sibancane ukufundiswa into enjalo angazi ukuthi kufanele kuboyedwa at a time ozoba nemali kubuke yena isithi izulu akuphunyelwa kanye akuvela kanye njengamadlebe embongo asisho ukuthi asiphumeleli sonke sithi akuvelwa kanye but siyakwazi ukuphumelela sonke ngihlezi ngiarguisha ngithi uma singakwazi ukuphumelela sonke kunezitolo zabantu abangaki zokudla zabelunga abangakuzokudla eziphumelele zonke indaba thina kuba ngazuthi ukhumalo ngoba usenazo ayingeke mina ngisaba nazo kufanele kubuyena kuphela siyakwazi ukusebenzisana thina into eqediwe kuthina ukuba organized nokusebenzisana kuphela uma ngingabuya lokho nanokuthi sibe nendaba nomunye umuntu thina sizondana sodwa ngaphezulu kobandlululo sincama ubandlululo kunokuthi ngisebenzisane nomnyama yes so siphile into enjalo kodwa ke ezisikhulisana ezidodisana ngiyathemba ukuthi kukhona leso sogcina sifike khona the one and only Mfoka Shelembe all the way from a PMB behlezi noMfoka Khumalo qhamuka kwaNongoma bekuyisiqephu namhlanje sithi nje qaphu ezombangazwe
sibheka ukuthi wena uthini ngolimi lakho lwesiZulu ulimi lasekhaya sibheka ukuthi ke khona okufundayo angithi kwenzeke inhloso yayi lapho ukuthi ke asifundisane asicathulisane akekho ngcono akekho ngangcono sonke sidinga ukuya phambili kakhulukazi umuntu omusha othi yena uyafuna ukuphumelela nathi podcast ofuna ilandele ufuna subscribe kuyona ku YouTube alandele ku Facebook asilandele nathi alandele inkulumo zethu asichume futhi la khona afubona khona ukuthi uyasidinga khona siyosabela sifike eduze eqathatha siyosabela mhlambe before sivale asikhulume ngale nto vakhumalo kune program esinayo kanye kwethu ekujuleni Union of Churches kuyi NPC non-profit company sinento yokunikela ngama uniform enganeni okay power sinento yokunikela ngama uniform so kade sincenco soma business sifuna ukuyivula because ngihlezi ngisho asibone ondawo yami noqembu lami nobani yami imvula inetha thina sonke anginandaba ukuthi ingane izalwa iDA noma izalwa umuntu oyiEFF noma umuntu oyini wonke umuntu ukugqoka ibasic need ayikho ingane kufaniswele ijezi ayikho ingane kufaniswele amasokisi so sisentweni enjalo sesiwa approachile amasonto angasekhaya because siqale kakhulu eRichmond but sifuna ukuyivula noma ilaphi ikonje kuphi le ndawo lesikuyo isesiyanda la eThekwini esiyanda siyazi ukuthi zikhona izikole zikhona izingane because ireality yase Richmond iyafana yasesiyanda iyafana yaseClermont iyafana yaseZimbabwe ufica ingefanayo so sisekutheni bakhona osoma business bala akhona amasonto ala esiyanda asikwazi ukuthi sihlulwe ukuthengela izingane ezu10 kwaphela kuzona zonke ezishodayo amajezi nalo uniform eshodayo so sixenxa abantu ukuthi basifonele bayazi ukuthi sitholakalaphi sivakashela izikole si-identify izingane si-approach osoma business namasonto endawo sihlanganisa imali sambe i-uniform enganeni ukugqugquzela nje ukwazi ukusebenzisana nokuthi sivule lento because iqala lapha ekusebenzasaneni no ngicanga ukuthi lo program kwenzeke it's one of ama objectives 8 ukubona umphakathi uthuthuka cabantu sohlala phansi mfowethu sibheka indlela yokuthi siya kanjani phambili sikulekelela kanjani nathi sikunika kanjani izikole yipi iqhaza singalibamba la esikhona endaweni yethu ukuthi woza mfowethu Shelembe nakho lapho esidinga khona usizo noma nakho lapho singakhona ufuna sikulekelele ngakuphi kube yilokho mfowethu sibonga kakhulu mntaka baba ngicanga ukuthi sizozwa ngabantu ukuthi le show yethu ihamba kanjani la khona sinesiqeshana nje sincane kuyaqala ke kwi podcast ukuthi sibe nohlelo kanje siye sijwayele nje ukuthi umuntu simbize bese sithi bye bye simbize but la sifuna ukwenza lento yokuthiwa ukufundisa nokufundisana nokunakekelana and isikhumbula ukuthi masifundisa nathi sifunda kakhulu kokubuyayo so ama comments abalekile because nawe ayasifundisa asimele phela ukushumayela mase siphumezana nathi ufuna silinde sifuna kuphela iverse ukuthi ulizwile noma uzwanga mhlawumbe ufuna ukuliphikisa noma ufuna ukusokuthile ngalo awunalo lo thuba hayi kubanzima siyabonga no ningizimu Afrika sibonga kakhulu igama lento kuhle mntaka khumalo sibonga kakhulu ku episode yethu ezoyithola futhi elandelayo silandele kuzo zonke inkundla zokuxhumana umlandeli mfoka Shelembe kodwa kuningi sazokudinga kuyoze kufika isikhathi sokuvota even noma seqediwe futhi we're going to continue and try by all means ukuthi umuntu wakithi athole into evulelekile la emqondweni wakhe goodbye siyabonga Kwenzekwenzeke